Sabantu abanomona, isizukulwane esibi sabantu ababulalanayo, isizukulwane esibi sabantu abajabuliswa ukuthi omunye umuntu akaphumeleli. So ngimuza uJesu ethi-ke ngokubi lowo nalowo oyoba namahloni nami kulesi sizukulwane, nami ngiyoba namahloni nawo. Ngamanye amazwi, the time sihlukanisa unyaka kulo nyaka, senze i-cross over lezo bazalwane, siwelela kulo nyaka. UNkulunkulu wathi sizokhuluma, sesiqalile-ke siyakhuluma. Kusho ukuthi uNkulunkulu usasithumela ukuthi siyakhuluma, ngoba uthi namhlanje onamahloni nami kulesi sizukulu, nami angikumbheka nakumbheka. Awubuza sethi ngathanda usukhonze kangaka, suwazi naleyilimi shango on the bike. Awu nkosi yami, suwazi uyandele bosha engasakubheki ngenxa yokuthi nje ethi nganona wasaba ngesikhathi ufika ethaveni, kukhona abantu abathi konje seniyakholwa, wathi hayi akakhona zemvashile. Abanamahloni nami kulesi sizukulwane, noNkulunkulu uyoba namahloni.